Ngisakahle bebe. Phezulu kwakho. Ngisakahle bebe. Ngizakanjani? Hey. Girl, Kodwa yini makhelwane, ngiphazamisa ngibhizi. Yini makhelwane? angeke makhelwane ngiyangena phela ntambama angeke makhelwane angeke. Uzama ukwehlisa ngeke. Awungeke makhelwane. Ngiyakhokha la irent, ngiyakhokha irent yami la makhelwane. Nami ngiyangena ntambama. Ngeke ngiyeke sefikile makhelwane. Ikhona ngaphakathi. Ngicela ngiyikhalise makhelwane. Ngeke makhelwane uzongixolela makhelwane. Ngeke ngikwazi sesivulo nami. Istop siku6 makhelwane ngeke makhelwane. Ongixolela makhelwane ngeke. Iyasho ngaphakathi makhelwane. Awufuni ngikuzwe makhelwane? Hey makhelwane akusona isikhathi sama-jokes lesi makhelwane. Akusona isikhathi. Ngizomtshela manje phela nami ngiyarenta la. Ngiyangena ntambama. Angidingi ukuthi uzungizwise nje leyo nesihlahla lesi silapha endlini. Ngiyangena ntambama ngizwa lokho. Nahlisa lapho uthi wenza kanjani angazi. Ngizomtshela master ngeke ngiyimele phela lento. Hayi udlala ubushimane wena makhelwane. Yazi makhelwane, ngicela ngikuboleke ifoni yami ngalana, uvule i-internet vele umastand wasifakela i-Wi-Fi la makhelwane. Uvule i-internet makhelwane, ushaya into yakho la makhelwane ngoba ingeke makhelwane hayi. Ngiyabona ngathi mhlawumbe udinga into yokwenza makhelwane ngeke ngibhizi la yangiphazamisa. Ungalokhu ngibiza makhelwane ngasoxabana makhelwane. Kuthi wisane la makhelwane ngeke ngibhizi makhelwane. Ngicela uyiyeke kanje makhelwane. Ngeke makhelwane, hawu makhelwane ngeke. Makhelwane makhelwane awungiboleke phela le foni yakho lovula i-internet phela nami ngibantu abancane nawe makhelwane. Kodwa makhelwane, mi makhelwane, uthi XX makhelwane uzovela konke makhelwane, XX videos uzovela makhelwane. Show makhelwane. Wangisiza makhelwane. Uzama ukuhlisa umsindo la. Ngiyakuzwa makhelwane, hlisa makhelwane ngeke. Hlisa makhelwane.